Sanibona, phinde nibikele nje futhi namhlanje ngalethuba lomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle ubabazekayo ongcwele ufanelekile ukubongwa, ukuduma, ukubatshazwa namandla nenkazimulo ngaso sonke isikhathi. uJehova umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu sibonelela njalo, uNkulunkulu ongikhona, uNkulunkulu wayekhona uhlezi ekhona, onguyise wenkosi yethu uJesu, uNkulunkulu kababa Abrahama, kababa Isaka, kababa Jacob, uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu wenza isivumelwano nobaba Abrahama. Wathi ngezivumelwano asenza naye, wathi ngizokukhulula abantwana bakho, noma ngizokwenza izizukulwane senzalo yakho sibuze, ngoba ubaba Abrahama wayekholwa ngendlela esimangade. Kufuna nje incwadi yabaseRoma bantu baNkulunkulu lapho chaza khona ukuthi ubaba Abrahama ukukholwa kwakhe kwaba kwadlala indima enkulu kakhulu empilweni nakithi uqobo siyizizukulwane sakhe ubaba Abrahama. So kuzona zonke izinto bantu baNkulunkulu masazi siqonde, sazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba mukhulu yesabeka, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu obabazekayo, uNkulunkulu wemikhosi, uNkulunkulu wethuba, uNkulunkulu okhanya, uNkulunkulu wemvelo, uNkulunkulu wakho konke ngaso sonke isikhathi. So siphila abantu baNkulunkulu, kumele hlezi sazi ukuthi kumele sizibuyisele enkosini. Kumele hlezi sazi ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nathi, uyaxhumana nathi, uNkulunkulu uyasiza, uyathambela. Njalo nje incwadi kaJobe ukuthi uNkulunkulu uyafika nangamaphupho, afika umuntu elele esebuthongweni esenjulweni. I think it's Job 33 verse 14 ukuthi uNkulunkulu uyafika ngamaphupho lapho ulele khona akhulume nawe, lapho uhamba khona uyakwazi nje ukutshala enhlizini yakho. uNkulunkulu kwenza konke ngaso sonke isikhathi. Inqobo nje umuzumvumela, inqobo nje umuzodedela idokodo lakho libe idokodo lakhe, ngoba imizimba yethu asho njalo encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19 ukuthi anazi yini ukuthi imizimba yenu iyidokodo layo yonke imimoya, idokodo likamoya ongcwele, nothi leyo yonke imimoya ukuthi ngayo singenzi nanoma yini. So imizimba yethu idokodo likaNkulunkulu. Athi uKristu ngimile ngasemnyango ngingqongqoza, lo lizwa ilizwi lami angivulele ingene, mina ngizohlala naye, ngidle naye, ngithabe, ngijabule kanye naye. So ufuna ukuthi simvulele angene kithi, ahlale nathi, ebese siyathaba ngaso sonke isikhathi, ngoba uyena uNkulunkulu wenjabulo, uyena uNkulunkulu wokuthula, uyena uNkulunkulu wokwethaba ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, imizimba yethu kumele siyidedelele kuNkulunkulu, sazi ukuthi uNkulunkulu ubusa ngazo zonke izindlela. So uNkulunkulu ukhuluma ngendlela eziningi abantu baNkulunkulu. Ukhuluma ngeBhayibheli, uthi ulifunda uze ukuthi ya uNkulunkulu yazi ukhuluma nami. Meyikhuluma leli vesi ethi inhliziyo yakhe ingakhathazeki, abone ukuthi ukhathazekile, ukhuluma nawe ngaleyo ndlela, akhulume ngawe ngomprofethi wakho omthembile, omthandayo, mhlawumbe sidadewethu, Sister Celestial umlalelayo, mhlawumbe Bobra Enima, mhlawumbe izithunywa zonke ezahlukahlukene. Akhulume nawe ngumfundisi wakho omthembile, ukuthi yazi umfundisi nje uhlezi nje vula ivesi ehlaba esikhonkosini njalo nje, yazi ungithinta ngaphakathi. Akhulume nawe through intshumayelo thizeni ozoyizwa eredweni, akhulume nawe ngevesi ozolibona mhlawumbe kunumber plate yaleyo moto, akhulume nawe nanoma ngayiphi indlela ebhodini uzobona intshumayelo ku-TV, akhulume nawe ngayo yonke indlela, cause uyazama ukuthi afinyelele kithi. Uzama u-TV, uzama iy'nkundla zokuxhumana, uzama u-TikTok, uzama u-Facebook, uzama u-Instagram, uzama yonke indawo la abantwana bakhe betholakala khona, la abantu bakhe bekhona khona, la bezimbandakanya khona, uyabalandela khona kunjalo, ngoba uyabathanda, uyabalangazelela, uyafisa ukubabona embusweni wezulu, uyafisa bathole ukuphila okuphakade, uyafisa bathole ukukhanya, lokhu bona abakubalekelayo, lokhu bona abakucimayo, lokhu bona abakufihlayo, lokhu bona abangakufuni, kodwa uNkulunkulu bakulandela nakho kunjalo. So bantu baNkulunkulu, kumele hlezi sazi siqonde ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba unguNkulunkulu osisazi la konke, osibonela konke, osithandayo, osibekelayo, onguNkulunkulu ongumnini amandla wonke, oluthando, oyinsindiso, olugange, olithemba, ongukuphila, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Sana namhlanje nje bantu baNkulunkulu, kumele hlezi sazi siqonde ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ufika ngazo zonke izindlela. Kodwa into ekumele siyazi kakhulu ukuthi unjengomzali, ukwazana naye nokuxhumana naye kunjengokukhuluma nje nomama wakho nobaba wakho, okudinga ukuthi ufike ukhulume bese uyalinda, ulinde impendulo. Ufike ucele bese uyalinda, ulinde ukuphendula, ngoba akekho futhi omunye ongacela kuya, ngithi ucela kumzali wakho. Akekho omunye futhi ongambuza, ngithi ubuza kumzali wakho. But if uzophikana nabangani, uzophikana nabanye abantu, uzokwenza kabi. Njengenkosi nje uRehobowamu, okwathi sekufe ubaba wakhe uSolomoni, wahamba wayobuza kabangani bakhe ukuthi bafethu ngenze njani, yazi sengiyinkosi manje, ngenze njani. Wavela ukuphika nabangani bakhe, bemyalezile abantu abadala ukuthi yazini, ngoba ubaba uSolomoni wayekade ebagqilaza u-Israyeli, ebagqilaza ngale ndlela, ebasebenzisa ngale ndlela nangale ndlela, wena bakhulule manje. Wahamba waphinde wayobuza futhi, wabuza abangani bakhe, bathi yabo nje ubaba wakho wayebagqilaza, wena vele ushaye nje kube wesi. Wavela walalela abangani bakhe, wagcina eyinkosi eyenza kabi, wase waphucwa izizwe eziwu-10 zonke, wasala nezimbili
kuphela. So bantu baNkulunkulu, uma singalaleli uJehova, uma singenza intando yakhe, ila khona sithola khona ini iziqalekiso. Njalo incwadi yaDuteronomy 28 ukuthi uma ulalela nokulilalela ngempela izwi kaNkulunkulu, uqaphele ukwenza njengokusho kwakhe, uyakubusisa kuyona inkinto, uyabusisa kwinzalo yakho, ubusise ensimini, ubusise emfubweni, ubusise uphuma ungena, ubusise iqoma lakho lokuxova isinkwa, ubusise abantwana bakho, ubusise kuyona yonke into. Ubusiswe emalini, ubusiswe ekudleni, yonke into yakhe iyachuma, yonke into iyanda kunokuthi inciphe. But uma ungalilaleli izwi kaJehova umdali wezulu nomhlaba, uyaqalekiswa. Uqalekiswa ey'ndebeni zakho, uqalekiswa yonke into oyithintayo nje wena iyonakala, uqalekiswa yonke into oyikhuluma, uqalekiswa yonke into, izindlela zakho ziyabheda. But-ke uJehova umdali wezulu nomhlaba uhlezi ekhuluma nathi, uhlezi esibonelele, uhlezi esixwayisa, afike ngephupho, afike ngesibonakaliso ekudinga ukuthi thina siphinde sibuyele kuyo ukuthi Nkosi, yazi ngibona ukuthi nokuthi ephushweni. Usho ukuthini baba? Yini ezokwenzeka? Yini ekumele ngiyenze? Yini ekumele ngingayenzi? Usho ukuthini baba? Usho ukuthini lokho? Kumele ngihambe kanjani? Kumele ngiphile kanjani? Kumele ngenze kubi? Yithini ekumele sisondele kubaba simbuze? Yithini ekumele sisondele kubaba sifune ulwazi, sibhale phansi futhi. Mawuzazi ukuthi uyakhohlwa, bhala phansi, qaphela, ibe umntwana okhutheleyo ozisiza yena. So bantu baNkulunkulu, ngomhla ka-10 nje izinto eziningi uNkulunkulu uyakazi ucacise ngesikhathi athanda ukucacisa ngaso. Ungathola iphupho manje, kanti into ezokwenzeka 20 years, noma into ezokwenzeka 3 months, noma into ezokwenzeka udinga ukuthi ulinde aze akuchazele uNkulunkulu. Siyasibhekana nezimo eziningi-ke esingezithunywa zaNkulunkulu, isimo nje esikakhulukazi sokuphapha. Uthi uphuphe ngento ukuthi uphupha umuntu usuyagijima uyomtshela, kanti mhlasimpe uNkulunkulu bengakuthumanga ukuthi uyomtshela. Mhlasimpe uNkulunkulu bengafuni ukuthi asheshe aze manje ngaleyo nto, ngoba mhlawumbe usuyagijima usuyakhuluma iy'ndaba nositha sesiyeza nani. Kufana noma umzali ezokuhlebela athi ngizokhipha noma ngizokwenzela iphathi. Akafuni ngeze manje usengigabashiyeke, usuyaphapha, usutshela nani ngoba kuzovele kuvimbezeleke nani bese ingasenzeki leyo nto leyo. Nalo usuku uzohlelwa ubumnyama, uhlele ukuthi ingasenzeka leyo nto leyo. So ezinye izinto uNkulunkulu udinga ukuthi sibhalansise ngendlela e-right ukuthi yonke into ihambe kahle. Konke masikhuluma sikhulume ngenxa ukuthi sekuyisikhathi ukuthi sikhulume lokho. Singakhulumi yonke into ngenxa yokuphapha ukuthi uzwile, hawu usuyagijima usuwenza. But mase kuyisikhathi ukuthi wenze lokho kwenze. Mangasona isikhathi ukuthi ungakwenzi. So ezinye izibonakaliso uNkulunkulu uyakacacise ngesikhathi esifanele ukuthi okay, njengoba ngikubonisa 1 2 no 3, ngikubonisela ukuthi after 10 years kuzokwenza ukuthi hamba utshela abantu bami. Njengoba ngikubonisa ama-robot, ngikubonisela ukuthi utshela abantu baxwayise ukuthi naka ama-robot azoqeda imisebenzi kanje. Ezinye izinto uNkulunkulu kasixoxele nje just ukuthi yazi umakhelwane wakho, yazi wathola imali, unemali ukuthi akuxoxele nje just. Akaxoxelela ukuthi usuyomtshela ukuthi kanti wena unemali. Uyaxoxela nje just khona uzokwazi ukuthi oh okay, because nje umzali, it's like a relationship phakathi umzali wakho nje nixoxela, yabo ngendlela okwenzeka ngayo njengoba siphila nakaNkulunkulu, definitely exactly kanjalo. And i-relationship nobudlelwane bethu naye abuve bumnandi bantu baNkulunkulu. Uthi uzihambela nje inkilo sithi xoxela izindaba ezinkulu, uthi kanti no wonder uyingakho. So izinto eziningi abantu baNkulunkulu sitshelela lokho. Izinto eziningi izizathu sazo ilokho. So masazi siqonde ngaso isikhathi ukuthi kukona konke uJehova sibonela kona, usibonela ngezizathu nangokwazi nangenhloso. Thina masihlale ebukhoneni bakhe, khona yonke into esiyenza kahle ngokusizwa nguye, ngokuyalezwa nguye nangokholwa yena ngaso isikhathi ukuze kufezeke elakhe icebo kungengawethu amacebo sibe izingane eziyiziwula ezingenzi kahle apha umbuso bakhe. So isihloko sethu nje sithi abaziphakamisayo bakwethu Jesu, because uNkulunkulu unikeza ngisho isihloko. Anginikeza umyalezo athi okay, nasi isihloko. Anginikeza ngisho ivesi, nale ivesi, khuluma ngalokho, khuluma ngala mavesi. Okay, fundisa ngalokho, fundisa ngokho. Ngifuna kule viki ufundise ngokufa. Ngifuna kule viki ufundise ngesihoko. Ngifuna le viki ufundise ngeinyanga. Ngifuna le viki ufundise ubuthakathi. Ngifuna le viki ufundise ngamanga. Ngifuna le viki ufundise ngenkani. Yonke into uNkulunkulu uyazi ngendlela abantwana bakhe abalamba nabalangazela ngayo. Uyabona futhi konke. So ngomhla 10 February 2025 ngibona kwesibonakaliso omunye wesifazane sisemgaqweni nje naye. Afune izibuko. Ngathi ufuna izibuko ezimnyama. Ngithi
ngimphathele ngiyamnikeza avele ahambe. So ufuna izibuko, khona lezi buko ezidimile nanani ezinhle, ufuna nje ibukeze kanjalo. Ngihambe ngimtholele lezi zibuko ngithi ngiyamnikeza avele asuka ahambe kwenye indawo. Kithi siyambheka cause bengingekho ngedwa. Sithi siyambheka, hawu usegqoke ezinye futhi izibuko ezinkulu ezibukeka kangcono kunalezi ebekade ngimtholele zona. Aze avele enze njani cause ngokusuka kwakhe usiyahamba ufuna ezinye ibuka, ngithi usiyasuka kulokhu ade nikezwe kona avele asuke amodeli. Sisemgaqweni, sendawo esemgaqweni ehamba imoto futhi avele, kodwa indawo eyisemakhaya, ayona indawo mhlawumbe freeway esheshayo, imoto ephutha cha cha, noma esemadolobheni cha cha, imoto nje eziba khona but azibiningi, but ziba khona indawo nje esemakhaya, emalokishini, indawo kanjalo. So behambe ufuna lezi zibuko egqoke nje isiketi esingenhla kwamadolo, nezicathulo ezinhle emkahle nje. Wavele uhamba wamodela emgaqweni efuna ukubona ukuthi okay, efuna sibone ukuthi okay sigqoke ibuke engcono, ugqoke kahle yena, ugqoke nje ngendlela ethandwa uyena. Kwavele kwaqhamuka imoto yamuthi qhu ngesivinini esikhulu yamshayisa walala phansi. Same time ngaphuthuma ngijima ngithi ngifuna ukumenza noma i-CPR ngenze ukuthi aphefumule, athole umoya, siyamphephetha egcwele igazi emlomeni ebhibhidla, kepha wavuka waphaphama waba ngcono, wathi kuyaphefumuleka. So ngaso sonke isikhathi ukuzama kwethu kwaba nempumelelo, kwenzeka into efanelekile, kodwa akuvele kakhulu ngaleso sibonakaliso ukuthi ukuziphakamisa kwakhe wenza ukuthi agcine sefinyela lapho engathanda ukuthi afinyelele khona. Ngoba singabantu siyaye sitshele ukuthi lo esikufunayo ikona okright, ikona ongcono, ikona esikudingayo, kanti cha akukho njalo. So nangampela ukuziphakamisa kwakhe kwamenza washayiswa imoto cause yena wayebuka ezibona ubuhle bangaphandle, wabese ezikhukhumeza ngenxa yabo, kepha uNkulunkulu ekubona konke lokho wamehlisa lokuziphakamisa kwakhe, wamsusa wambeka phansi ngokuthi angayinaki leya nqola yomlilo ezayo. Cause sibe busy nezinto eziningi, ngithi ube busy ngokuzitshela ukuziphakamisa uze ungazanaki, ungasanaki abanye abantu, ube busy ukuthi imoto yami inhle nani, awusanaki ukuthi kumele unikeze abantu lift at least, awusanaki zonke izinto. Ngelinye ilanga amehla akho yovaleka afiphale, uhamba ku-freeway bese yashayisa. uNkulunkulu akudedele lokho, enzela ukuthi inenze njani, uthobeke ngoba wena usiyayiphakamisa, usiyayikhukhumeza. uNkulunkulu enze nje ngamasibomu ukuthi ungayiboni imoto ezayo, just ngamasibomu, ngoba usuphakema, ngithi wena usuphezulu konke. Thatha uNkulunkulu akubeke lapha because uNkulunkulu yena osiqaphelisa zonke izinto. Abantu baNkulunkulu, lalani sisengcupheni la emhlabeni, yabona emhlabeni kugcwele amadimoni, kugcwele lokhu hlobo ukungcola, kukhona ngisho la emhlabathini. Because sizesisho iprofethi ezinye izithunywa zaNkulunkulu ukuthi mhlawumbe amanye ababa ama-ex-Satanist noma ama-ex witch abathakathi nanani, basho ukuthi sisebenzisa ngisho inhlabathi. Sithi kule nhlabathi athele mhlawumbe umuthi thizeni, bathi kule nhlabathi sithi ozonyathela la noma uzohamba la even emgaqweni ebusuku. Ngithi silele thina singabantu, bona bahambe befaka izinto emgaqweni, bahambe bespreada because bahambe emoyeni, ngithi bahambe bephosa izinto abayiphosayo. Bathi sithi abazohamba kulo mgaqo, sithi abaphunyelwe izisu, sithi abazohamba lo mgaqo bangalungelwe lutho empilweni, sithi abaqalekiswe kanje bakhulume zonke izinto, bathakatha yonke indawo. So bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni sisengcupheni ngayo yonke indlela. uNkulunkulu kuphela kwazi ukusindisa, uNkulunkulu kuphela kwazi ukusihlenga, uNkulunkulu kuphela kwazi ukusisiza. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi kuyona yonke into esuke ibekiwe yahlelela wena, athi uthi ngikudedela ukuthi ngoba uyayitshela lo uthi ngikudedela ukuthi kwenzeke kuyena, khona ezokwazi ukuthi athole isifundo, khona ezokwazi ukuthi athole ukubuyisana nami, khona ezokwazi ukuthi athole ukuqonda bese enza intando kaNkulunkulu. Useyitshela ukuthi ungcono, useyitshela ukuthi wenza ngamandla akhe, useyitshela ukuthi wenza ngeke phansi, all right angikudedele. Kufanele kakhulu bantu baNkulunkulu when it comes to okuhlatheleka ezweni la emoya ebusuku. Uyazi ukuthi mhlawumbe ikhathi zokukhuleka kwakho mhlawumbe u6, mhlawumbe kube u12 ebusuku, uvele nje ukuthi kushaya u12 hayi uvele ungakhuleki, athi uNkulunkulu khona umthakathi obekade eza noma efuna ukumhlasela, athi uNkulunkulu uthi ngidedele kwenzeke. Ngokudedela kwenzeke umakale ngathi uthuka wena kwisibonakaliso noma ephushweni,
ingane uzokhumbula ukuthi hawe ma upapa hawe ma angithandazile. Uzobuyela fast ekuthandazeni, uzobuyela fast ekukhulekeni ngoba sekwenzeke into ekuthusayo. So uNkulunkulu uyayidedela into ukuthi yenzeke khona izomkhumbuza buyela endleleni, ubuyele ekhaya. Uyazibona ukuthi ukuphi, uyabona ukuthi kwenzakalani, usukhohliwe, phenduka. So nangempela kuziphakamisa lo dadewethu, uNkulunkulu amthobise ngokuthi enze ukuthi angayiboni leya moto, because obviously endaweni engaphithizeli uzoyibona imoto esheshe buyele eceleni, cha. Kodwa kwangenzeka lokho, ingqondo yathi yasike emshayisa kanjalo, kodwa ngokulala kwakhe phansi wakwazi ukuthi aphinde aphaphame ngoba it was only about ilesson nesifundo. So imoto yamshayisa kanjalo kodwa wangafa, kuphela walimala kuphela. So konke lokhu abeziphakamisela kona nangampela kusemqoka ukuthi sizazi singabantu ukuthi singamadokodo nje kuphela kaNkulunkulu, engamele senze nanoma ikanjani emzimbeni kaNkulunkulu, kepha intando yakhe ngaso sonke isikhathi. So zikhandle wena ngokufezekisa icebo lakhe, ngokuba izandla zikaNkulunkulu, ngokuba izinyawo zikaNkulunkulu, ngokuba izindebe zikaNkulunkulu, ngokuba ngamehlo kaNkulunkulu, ngokuba namandla ngamandla kaNkulunkulu, ngoba uthi asimthanda ngenhliziyo yethu yonke, angithi ngengqondo yethu yonke, angithi ngamandla ethu onke nangemphefumulo yethu yonke. Mina ngeke ngithi nangesikhathi sakho sonke ngoba isikhathi ubusiswe nguye, singaphela nanoma yini. So kumthanda ngengqondo yakho yonke uNkulunkulu, uhlezi udlinza ngayo, uhlezi ucabanga ukuthi yini engamenzela yona uNkulunkulu, yini engayenzi, yini engayoshintsha, ingasiza kanjani abantu. Ukumthanda ngamandla akho onke, awuke kusombala, kusimple, yonke into oyenzayo umkhandlekele ngane uNkulunkulu. Amandla akho wasebenzisele ini? Mhlawumbe kade usiza ucentela umuntu igceke, mhlawumbe umuntu okhubazekile ungakwazi ukuyicentela, mhlawumbe umuntu bese uqeda lapho ushumela ivangeli khona lapho, mhlawumbe mosifazana kade uwashela ugogo thizeni ngoba lokho gogo siyabe uyegulela abakithi akekho umuntu omsizayo nanani. Zonke lezo zinto ngamandla akho onke wenza intando kaNkulunkulu yamkhazimulisa. Ubonelela ngamehlo akho uthi Nkosi yami bakithi kule yamuzo okay ba ukuthi nokuthi bese nje njalo, bese uyabakhulekela. Ngendlebe zakho usuzwile eTexini bekhala abantu becomplain ukuthi yazi umakhelwane wami ave nenkingo nokuthi bese uyamkhulekela. So zonke isikhathi sibe indlebe zakhe, sibe amehlo akhe, siqaphele. That is why uNkulunkulu ethi amahlale njalo sisober minded, sihlale njalo siswangulukile ukuze sizobhekisisa zonke izinto, sizokwazi ukuthi siyenze intando kaNkulunkulu, kufezekise nawuphelisa icebo lakhe. Sibe zinyawo zakho ukuhambela, singene emizini hamba ushaya umkhuleko, hamba ukwenza izinyawo zikaNkulunkulu, because uNkulunkulu usufuna ukufika lapho, efuna ukubatshela leli qiniso, usufuna ukubasiza. Base ngeke azizele, uzodinga wena. Ngabe uyavuma yini ngeenyawo zakho? Ngabe uyavuma yini ngezandla zakho? Ngabe uyavuma yini ngezindebe zakho? Angiphathi ke indebe edlala enkulu indima, ngoba uthi singabalindi esho njalo uHezekiya, singabalindi silinda njalo ngeqiniso. Engimele njalo sikhazimulise uNkulunkulu ngale iqiniso, sisabalalise ezizweni zonke. Sikwenze konke asiyala ngakho nasithuma khona, ngoba uma kungenjalo umdali wezulu nomhlaba uzosiphuca. Uyobuza ngelinye ilanga ukuthi lalela, wonamehlo khona wayengenawo wenzani ngawo? Lalela, oney'ndlebe khona wayengeza endlebeni wenzani? Oney'ndebe wenzani ngazo? Because uyosho omunye uthi Nkosi ngangenazo iy'nyawo mina ukuthi ngikwazi ukuthi ngishumele ngene imizi ngemizi, kodwa ngihleli kwi-wheelchair yami ngangikwazi ukuthi nge-tablet yami ngibhale ngiphoste. Athi omunye ngangakwazi mina ukukhuluma ngey'ndebe zami, kodwa ngoba ngangikwazi ukuthi ngibhale phansi, ngibhala ngihambe ngiyobeka ama-post, ngibhale ngiphoste. Athi omunye ngangezwa ngey'ndlebe zami, kodwa ngangifunda phansi, ngilifunda iBhayibheli, ngifunda zonke izinto abalokhu njalo abashubelayo, bese ngifuna la translator khona, ngibuka ama-translations, ngibuke phansi, yonke into ngangiyifunda phansi, ebese nami ngiyenza leyo ngikwazi ukwenza. Wena-ke unezandla, unenyawo, uney'ndebe, uney'ndlebe, unamehlo, unako konke, unemali, unemoto, ayibo, umenzelani uNkulunkulu ngazo zonke lezo zinto lezo? Unomuzi omgaka, amakamero a-empty, unokudla fridgini kuyabola, kuyonakala, kunomuntu olambile, kodwa uyakwazi futhi lokho. Sonke siyazi abantu baNkulunkulu, sazi kahle. So ngaleyo ndlela ngiyakubani udumo, ngoba ngasonke isikhathi udumo kumele luye kuJehova umenzi wezulu nomhlaba, ngoba ezwini uyasho ukuthi laba bantu engizenzele bona ngoba shumela udumo lami. Isaiah 43:21.
Ngabe siyashumayela yini ngezinto nangenkambo noma senza kuphi? So nakaleli thuba, nangalo mzuzu, nangaleli hora. Okubalulekile kumele sikuhlezi sikwenza abantu baNkulunkulu. Kumele hlezi inkeneneze engqondweni zethu nasey'nhliziyweni zethu. Izindaba ezinkulu ezithi abantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengo nisindise nibhabhadiswe ngoba kuphela kwezinto zonke sekufikile nokufa kuseduze kakhulu. Uma sikhazimulisa inkosi ngaphezu kwakonke, angaphezu kwethu imbala, siyakubusisa futhi siyakuphilisa ngoba sonke sikulangazelela ukuphila. Singayiphakamisi thina ngoba siyakuthotshisa. Loko nakho phakamisa uNkulunkulu ngakho. Le mali onayo phakamisa uNkulunkulu ngayo. Le moto onayo phakamisa uNkulunkulu ngayo. Ucingo onalo lwakanokusha phakamisa uNkulunkulu ngalo. Yonke into onayo phakamisa uNkulunkulu. Ungazi ukuthi yazi kube nginemillion nje ngabe ngiyabasiza abantu abahluphekayo. Lalela. The fact that uba no-220 rand ishumi, umbuzo uthi masuyikhiphile ishumi kulo 180, uyabuka ukuthi ayingeke nginey'dingo ey'ningi, noma uyakhipha noma u10 rand unikela uku-ofarisha usize. Because ngale nkathi ukhipha uNkulunkulu uyabona ukuthi unesandla esiphayo bese thina izini lakhe sibusisiwe isandla esiphayo lesamukelayo ebese yakunikeza more and more and more. The more ukhipha, the more uthola, and the more ukhipha, the more uthola, and the more uthola ukhipha uzothola more bese uyakwenza ngempela lokho uhlezi usho ukuthi kube ngabe ngiyakwenza. uNkulunkulu uyakuthesta shem. uNkulunkulu ubaba ngimazi kahle uyakuthesta. Ngizozindla engqondweni yakho ukuthi yazi kube nginento ukuthi nje ngabe ngiyakwenza. Uzokuthesta ngencane ukuthi le ncane uzoyisebenzisa yini noma uzovela uyigombele uyigodlele wena. Ukube nginemali nje Nkosi yami ngabe ngiyakwenza ukuthi uzokunikeza. Ufuna ukubona ukuthi uzokwenza ngempela yini. If wafail futhi ongakwenza khohle ngeke usayithola. Kodwa uma wakwenza uzophinda futhi akuthembe futhi ngokunye. Aphinda akuthembe futhi ngokunye. Aphinda akuthembe futhi ngokunye. So nje abaziphakamisayo bakuthotshisa. Masingaziphakamisa abantu baNkulunkulu. Yonke into asiyenze isiyenze umsebenzi wayo. Because ayikho into eyivelu la emhlabeni ngaphandle komphefumulo wakho. Ayikho into eyigugu ngaleyo ndlela ukuthi hayi ke phela leyo eyami but igugu umphefumulo wakho, igugu impilo yakho, igugu ukuphila okuphakade. Nkosi nje benani ngibusise kakhulu. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu asizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona TikTok uLihle Themba, Instagram Lihle Themba with I am Mzobe, Facebook uLihle Themba Mzobe. Nkosi nje benani ngibusise ngelihle igama lenkosi Jesu. Nidlulisene nakwabanye bathole ukuphulukisa manje uze phakade. Amen.